ekhaya. Ungeke inkonzo ekhayizela khona kanjani esontweni? Uqinisa umthetho kangaka esontweni, wakho ungaqini nomthetho, izothiwa indaba yakho abantwana bakho bezafaka amabhulukwe. Amantombazane besa emadisco siye sabatheni makuphambana nabo uthiye sabatheni umntwana ebeshona ngapha edla iwunga. Inkonzo enhle ayiqale ekhaya. Uzokhona ukuzipha inkonzo enhle la, inkonzo enhle ayiqale emuva ekhaya. Ubaba ahloniphe umama ngoba ubaba uNkulunkulu kamama uyinkosi ekhaya. Qhubeka nabo. Ngoba uma umuntu engasukumela eyakhe indlu, Uma umuntu ehlula umuzi wakhe angagcina kanjani ibandla likaThixo? usho uzothilele bandla kodwa umthetho ukuhlula ekhaya. Akuzimela bafowethu kuziphathe. Uhluleke ekhaya uzosikhokhela kanjani? Yabona la umthetho engaziphansi. Umuntu ohluleke ekhaya lakhe inkinga masifika esontweni. Umthetho engaziphansi eyahlula abantwana bayisirayeli. Ngoba nathi ufuna sihluleke.